Sinibingelele babukeli bethu bakaDukuza TV. SiseStenga endaweni yase Groundville eThembeni. Kunendawo la abasebenzi abakhala ngayo kodwa esazoya kubona ehlanganisa umgwaqo osuka ku freeway e-tollgate eMvoti Toll Plaza uyohlangana no R102 eGroundville High School. Okumgwaqo osunesikhathi eside kakhulu wagcina uscrapiwe washiwa kanjalo. So kunezikhalazo abanazo kakhulukazi abasebenzi nabahlali abaseduze komgwaqo. So sokusuke nje la siye kubasebenzi ngaphakathi ekuyibona ngathi baqhanqalazile bazokhala ngemali yabo abangayitholi. Siphinde sidlulele nako makhelwane abaseduze nomgwaqo sizwe izikhalazo zabo ngathi izikhalazo ziningi kakhulu babukeli bethu. And okubhlungu kakhulu babukeli bethu lo mgwaqo lo umgwaqo osukhona iminyaka eminingi kakhulu and bekumgwaqo nje alright ongenankinga but kuneyinkinga nyana nje ezincane here and ama potholes nawo ona ama potholes epheshiwe. So into esiyenzekile babukeli bethu ebhlungu kakhulu umgwaqo lo ubufika uscratchwe uma uqeda ukuscratchwa uphinde ulevel. Mase kunama potholes futhi mhlawumbe emva konyanga uphinde uzoscratchwa ulevel. Kune truck ebizwa ngewatercan sijala ukuthi nje iGG ngamafishane ebinokufaka amanzi la mhlawumbe ka 20 noma ka 30 ngosuku. Uyibuza ukuthi le truck le ethela amanzi kule dust le no simende ongangawubona la ubekiwe ukuthi le dust mayiphuquka iyemzini yabantu usimende bakwethu ngicabanga ukuthi ziningi into zenzayo ngaphakathi esifubeni somuntu ezimpahleni zabantu endlini ngaphakathi. So ke kodwa sazoke sidlulele kubasebenzi engicabanga ukuthi kuningi bona abazosichazela ngakho nakubahlali bendawo sizwe nje okuningi okuba affecta kakhulu kule ndawo esikuyona. Sibonge nje kakhulu babukeli sisazoya kubona ke ababukeli abasebenzi bethu okuyibona esingabo la namhlanje. Besicela ukuthi ningakhohlwa kanjalo ukusubscribe, ni like, ni comment, niphinde ni share. Siyabonga nje babukeli bethu sisaya ngaphakathi enkampanini la abasebenzi abanganikezwa khona abakhala ngeimali zabo abangaholeliwe nabantu nje ababakhi abakhelene nomgwaqo wase Groundville abanenkinga ngoba ubuhlungu ke lo mgwaqo bakwethu uphakathi kwamakhansela mangingaphosisi amabili noma amathathu ngoba uphakathi kweWard 11 ne29 iyathinteka kuyona futhi phakathi angazi ke nakiphi enye iward mhlawumbe yababuke abasebenzi bazoke bethi kungisiza kancane ngoba bayasho ukuthi amakhansela athinteka kulomgwaqo mathathu. Babukeli bethu siyanibingelela njoba senithembisile ukuthi sizokhuluma nabasebenzi ekuyibona abasibizile abazokhala ngokungaholi nangendlela ama condition abasebenza kuona. Sizonikeza nangila usisi ayibike igama lakhe mhlawumbe mase yachaza ukuthi beyabasebenzi yini abakhala ngayo. Ngiyabonga nje sisi ngicela ubingelela ababukeli bethu ukhuluma noPhumela kaMhlongo ubingelela nje ababukeli bethu noma siyadika udaba lakho ukuthi yini enisibizele yona lenikhala ngayo kakhulu. Ngiyabonga mama. Sanibonani ngumbali wakaMsomi noma wakaDlamini. Inkampani singaphansi kwayo iBenixo Construction. Yes, sinezikhalazo kakhulu ngoba akekho umuntu ongasebenza bese eqede ngaholi. Kuningi kakhulu okwenzakala lana sihlukumezekile. Engaqala nje ngikhuluma ngakho njengoba ungibona ngayigqokile uniform abanye beyigqokile. Ngike ngaba nayo ngisaqala ukufika. Kodwa into eyenzakalayo ukuguga kweuniform engiyithole ngesikade kwayona ngifikile. Into eyenzeka yaguga. Noma isigugile uniform akekho umuntu osinakayo ukuthi kumele sitholeni. Amabhuza angena amanzi uthi usemsebenzini amabhuza angena amanzi. Namanje siyakaholi. Akukho kubhlungu njengokuthi kuthi ku December kodwa ke abantu bajabulile thina sijabulile ngoba siholanga. Asikaze sahola ngesikhathi la ekhaya. Sihola ngesikhathi ngoba nje ngingakusho last month size sahola ngomhla ka20. Akekho umuntu ongafika esebenze kanzima besebenza kanzima thina la ekhaya. Sisebenza kunethe imvula asinama raincoat asinawo ama uniform siyasebenza sime emgwaqeni ubusuku nemini sivimba igebengu sivika igebengu ne-security esithemba ukuthi okungenzeka ukuthi ke sigadeke ibingekho. Kunalokho besihlezi sizovuka ngisho ibhama ebusuku abantu besithembisa ukuthi bazoshaya kodwa sithengisa ukuthi ukugoduka kwethu semakhaya umsebenzi uphelile. Shuthi lo msebenzi kakhulu sihlukumezekile nje asiholi
kuningi kakhulu. Okay, mhlambe mangingabuza nje sithanda sami mhlambe emakhanseleni ngoba lo mgwaqo mangingaphosisi umgwaqo ohlanganise amakhansela mhlambe amabili noma amathathu mangingaphosisi. Mhlambe khona ikhansela eseke nalithinta kula makhansela athintekayo ngoba mangubheka umgwaqo uphakathi kwe-ward 29 kuzoba i-ward 11 angazi nama yiphi enye iward mhlambe yesithathu. Angifuni uqamba manga mina angaze ngikhulume nanoma inaliphi ikhansela angaze ngikhulume kodwa abanye sinabo la bebe bathinta amakhansela akaze zisiza ngalutho ngoba angazi noma ngoba bebenganalo wena usizo kodwa nje abakaze beze besisiza ngalutho kwabona besalindile ngoba sixakekile sisebenzile kodwa manje besekumele sihole kumele size sikhali kahle kahle usuku lokhola inini asikaze ke salazi usuku lokhola ngoba mina selokungaqashwa la ekhaya angikaze ngaba nosuku oliqondile ukuthi lolu usuku lokhola mhlambe besinikezwa ama message mhlambe awu 3 or 4 so sohola mhla 7 umhla 8 mhla ka8 mhlambe kuthiwa umhla ka10 kuze kushaya umhla ka20 singaholanga asinayo nje idate eqondile ukuthi le iyona kunaba shayeli abantu mabevinjwa emgwaqeni mase kuba namagama abawakhulumayo angemahle njengoba usisechaza ekugcineni kosuku begcine benze ongayitholi imali yabo kubhlungu kakhulu lokho babukeli bethu sibesazi ukuthi uhulumeni akakwazi ukusebenza ngesikoleti yonke into yakhe usuke seyikhiphile kodwa ke sazodlulisela kwabanye abasebenzi siyacela nje ukuthi ubeke igama lakho kubabukeli bethu mase ubeka udaba lakho mhlambe enize ngalo ninonke ukhulumile nabanye abasebenzi ukuthi izimo ezingaphansi ebenisebenza ngaphansi kwazo zinjani mhlambe mangingabuza ngoba usechazile okunye usisi nanokuthi nje mhlambe into enisibizele yona enikhala ngayo kakhulu yini ngiyabonga nje sisi igama lami nguNonhlakanipho wakwaDube ward 29 ngoba njengoba sisebenza kulomgwaqo sihlukene amawadi awu3 mina ke ngiphansi kwewadi 29 into esinicelele yona ukuthi nisondele ngapha kumayelana nalenkampani uBenixo asiphathekile kahle ngendlela okwenzeka ngayo ngesikhathi siqashwa satshelwa ukuthi sihola mhla ka31 kodwa umhla ka31 uyashaya uzudlule kuze kushaya umhla ka20 njengoba namhlanje kumhla ka19 and okufika kusiphathe kabi kakhulu ukuthi ngalesi sikhathi imali yethu ingangenile ayikho into abasitshela yona bavele bazithulele nje bangasitsheli lutho emva kwalokho mase beyifakile imali ebese kuba ukuthi fanele kuphinde futhi kuqhutshekwe kuzosetshenzwa ngezinye indlela abasithathi njengabantu basithatha nje ngendlela abasithatha ngayo angazi noma mhlasimpe ngoba nakho kwathiwa umsebenzi wabantu abaxakekile manje sekufanele ukuthi ngalokho bese kufanele ukuthi sichashazwe ngoba kwathiwa sixakekile cha ukuxakeka sixakeka impela kodwa manje indlela okwenzeka ngayo asikho happy akusekuhle akwenzeki ngendlela esasithi kuzokwenzeka ngayo iziningi ingqinambi esizivikako la emgaqweni usiphumile sishiya imndeni yethu sizosebenza sizoma u6 to 6 kodwa egcineni asijabule asitholi imali ngendlela okufanele sithole ngayo ilokho nje singekho happy ngakho ngiyabonga kakhulu Madube ngiyabonga kakhulu mama kubhlungu kakhulu kwabukeli bethu bayakhala osisi uthi yes fair enough bona basosizini kwathi wacela abantu abaxakekile so abantu abaxakekile kushuthi bagcine bephatheke ngalendlela so kubhlungu kakhulu ngiyacela nje ngoba semagunyeni ngibafowethu ukuthi bangenelele kuyonakala emakhansela ethu ngoba siyazi ukuthi le project njengoba ingaphansi kwegama lenu kuzogcina kulimali igama lenu kanti anina contract anisebenze inkontrakini kodwa nje okuphela ukuthi nizame ukuthi nihambe ningenelele kokukhona okwenzakalayo enibona ukuthi kuyenzeka ngoba igama liyangcola amanzi angenile endlini bengicela nje naye inkosazane uyikhulumele nje mawami ubike nje igama lakho ubinga lababukeli bakaDukuza TV mama ngibingelela kubabukeli bakaDukuza TV igama uphilile Mbonambi la eWard 12 eThembeni umsebenzi wakho la kaBenixo utility service ongaphathekile kahle ngendlela iservice abasenzela ngayo sisebenzile nje isikhathi eside lana emsebenzini asiholeliwe ngisho ukuthi utshelwa usohola ngaluphi usuku asazi kade sasebenzela xa sinyanga esithathu lesihola ngalendlela esihola ngayo sihola ngendlela ukuthi fanele silwe nabantu indlela kwangcono ukuthi mhlambe ke khona nemali esitholayo like njengo 370 bethu laba bavalekayo ngabe mhlambe siyakwazi ukuboost emzini yethu manje asikwazi akho ngisho imali engenayo akho ngisho umuntu ositshelayo ukuthi sihola nini kwenziwa
njengamanje mathi siyakhuluma nabasenza izilimi njengamanje asazi ukwenziwa kanjani ingakho sisinqumo sokuthi asize la egethini sizokwenza sikwenzayo ukuze babone ukuthi into ukuthi sithuthukele kangakanani ngoba nomphakathi esihamba kuwona ngaphakathi la njengoba sisebenza la ekhaya basimisa abantu noqeda yena umgwaqo imoto zethu ziyafa ayikho into esizophendula ngayo ngoba asazi lutho kodwa nje asikho right ngendlela abasiphethe ngaba abasebenzi bethu umphathi nje wesite ukuyena ngabe sikhuluma naye akafuna ukukhuluma nathi incingo uyayivala ukuyena ophethe site yala ka Benix utility service so asazi mase njani njengamanje there is why sasinqumo sokuthi masize la sizobiza nangu ubhuti akwazi ukusiza mhlawumbe mangasenza indlela singenza ngayo singakuthola ukusizakala ngiyabonga no siyabonga nje kakhulu mhlawumbe mangase ngibuze nje ukodwa ukuthi mhlawumbe ngokuzwa kwakho noma ngokwazi njoba umgwaqo unje mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi sekuunyaka noma kuyonyakeni into ebambile mhlawumbe mangase uchaze njengomsebenzi yini enimanizwa ngokungandlebenye ukuthi into ebambile ukuthi umgwaqo ungapheli yini ngoba siyabona ufike wenziwe kunyamalala ngoba njengamanje akwenzeki lutho angithi nihle mhlawumbe yini ebambile manje ukuthi umgwaqo ungapheli mhlawumbe ungangichazela angifuni ukuqamba ngithi mhlawumbe khona basitshela khona ukuthi kuyenzeka futhi ngaphandle kwemoto lechelayo echela intuli yona siyibonayo kwesebenza ngoba namanje ungayibona nje ichela kodwa ukuthi kwenziwani asazi emva lokho ubone ngesikaveta sizogugula uthi uyabona irole lihamba mbatha akukho kunye sikubonayo kwenzakalayo abasitsheli lutho bakhuluma bodwa mfowethu imbokodo iyaginqeka imbokodo iyayikhalela imbokodo iyakhuluma siyazi ukuthi insizwa izwani nokukhuluma kakhulu zilinde nje labafana amavele emali khona nje futhi awusike nje kwelijikayo mhlambe ubekele nje kubabukeli bethu ukuthi ke yini inkinga enkulu enibhekene nayo ngoba ngiyakubona ubaba umndeni ubhekile ekhaya njengoba ku December amakhekhe kaChristmas azozanyuka ngisho ukunyuka manje anyuka amakhekhe kaChristmas mhlambe nje mfowethu ubingela ababukeli bethu ubabikele nje igama lakho mfowethu siyabonga anibingelele igama ngusandisele wakwantinyana into esikhala ngayo kakhulu siyasebenza la ekhaya kodwa asikho happy into ekakhulu asiwathola ama-payslip i-UIF ayikho la ekhaya zonke lezo zinto ziyinkinga kuthina uthola ukuthi nokusebenza kwethu masisebenza la ekhaya khona siyavuka siyashintshana kuyashintshana ekuvukeni kanti la sasiqashelwa ukuthi sisebenze sonke uthola ukuthi mawuhola ngenyanga uyoholela 6 days uzokwenzani ngaleyo mali ekubeni uqashelwe leyo nto leyo ukuthi woza uvuka uzosebenza basitshela lezo zinto ezikanjalo sithi masibuza thina abafuni bathi hayi mawubona ukuthi awenelisekile nali igate livuliwe ungaphuma uhambe sizinto esikhala ngazo kakhulu lezo ngoba kade sayikhuluma indaba ama-payslip kade sayikhuluma yona indaba emali nemali efanele ukuthi inyukile ayinyukanga ngemali since last year ngoba government gazette imali efanele ukuthi iyenyuka last year August between August no September umhla ka1 imali ngoba government gazette iyenyuka imali nakulonyaka inyukanga imali basasibhalisa imali eyi1 imali eyi1 ayinyuki imali zizinto esikhala ngazo kakhulu lezo ukuthi zingalungiseka nayo inkampani kodwa sike sesisuthiwe noma ingahamba nje akusenankinga sesisuthiwe ngoba ayisiphethe kahle ungenibone selenza nidele yonke into uyakuza nohola awuholi ngesikhathi uhola sesidlulile isikhathi izona zinto esikhala ngazo kakhulu lezo mhlawumbe mfowethu mawuzongikhumbuza nje umgwaqo lo usunesikhathi esingakanani uhleli kanje uscratchiwe nje kanje cabanga ukuthi unyaka wesibili yazi ke kakhulu beyiphutha ngathi babukeli bethu mhlawumbe sekuunyaka unyaka wesibili nje bechaza umsebenzi babukeli bethu iphutha engilikhulumile unyaka wesibili umgwaqo kanje izona zinto ezikhala ngazo ukuthi ngalungiseka lezo zinto sihole ngesikhathi yonke leyo nto esiyicelayo kuphela ngoba leyo ngoba khona abafowethu abaxoshwa la bathi mabede Department of Labor bathi mabefika eDepartment of Labor ukhulunywa ngendaba khulunywa beyofuna imali yabo ye-UIF babefika eDepartment of Labor uthwala inkampani abayazi uBenix abawazi uBenix sibuza thina ba abawazi kanjani uBenix bathi ayiregistile ku-Department of Labor sabuza ukuthi kanjani izona izinto esikhala ngazo kakhulu leyo ngeke ukuthi sophuma lo uthola ukuthi awuzoyithola u-UIF ama-payslip awekho ama-payslip asina payslip akwazi sithole neyodwa payslip umsebenzi ongaka mfowethu uchaza ukuthi umsebenzi ongaka njengalo sibonayo bathi usetshenzwa inkampani engaregistiwe is that what you say ubhlungu kakhulu ukuzwa lento ishoyo mfowethu nami lokho engakubuza impela ukuthi kanjani ukuthi inkampani engaka ithola itender engaka kuthiwe ayiregistiwe ithola itender engaka imali engaka ngayibuza nami ngiyiphendula
ukuthi kanjani mawufika eDepartment of Labour kuthiwa ayabayazi. Yes. My brother ukhuluma noPhumlani wakamhlongo. Yebo. Ngikhuluma noZondi mfowethu. Yebo ukhuluma naye. Uphumlani wakamhlongo la from kwaDukuza TV. Sisendaweni la yasethembeni mfowethu, so kunento eyenzakalayo ikwaDukuza TV. Since njengomphathi besifisa nje ukuzwa ukuthi mhlambe mfowethu ngoba bathi bakhala kakhulu ngokhola, mhlambe mangaso sichazele mhlambe ukuthi yini ebambile kwenzakalani, ngoba siyabona ukuthi uKhisimusi abantu bayafisa ukuthi nabo bejabule mfowethu. Okay, sharp my brother, short. Right my brother. Okay. Ukhuluma noZondi. Yes my brother. Yes my brother. Yes. No, abasebenzi abaholile. Yes, we are aware of that. We have communicated with them through CLO. Ukuthi okay, imali yabo befuna bayithole ngomhla 17 kulesikhathi. Yeah. However, ama-payment i-department ifuzile ukwenza iyenzeke kuleli sonto payment. So ibinga-reflect ku-system. So since ibinga-reflect ku-system, anytime soon izo-reflecta. So sathi sa-communicator nabasebenzi through ku-CLO code okungena umuntu umxhumaniswa wenkampani nabasebenzi ku-CLO. Yes my brother. So ukuthi imali yabo bazoyithola before Monday. uMandizi osiyakona. Latest ngaba uMandizi. Yeah. Mfowethu mhlawumbe mangingabuza nje ngamafishane nje ubusungiphendulile ukuthi the latest you said the latest is Monday, yeah? Monday. Okay. Umgwaqo nje obumi kanje mhlawumbe yini ebambile mfowethu just kuba neclue nababukeli bethu bazi ukuthi kwenzakalani. Okay, yeah, okay. Right now, Putami is December holiday. Yes. So, kune shutdown manje. So, all kind of projects are shut down. This was December. No, my brother, ngiyaxoxa ukuphula ulimi. Kahle lento engiyibuzayo mfuthi ngiyibuza ngoba ngiyayazi ayiqali njengamanje. Lo mgwaqo lo usunonyaka nento ukanje, so ngibuzela mhlawumbe into enjengalezo. It's been 2 years if it's been 2 years. So ngibuzela nje ukuthi yini ebambile umgwaqo mangaphosisi lo mgwaqo mhlawumbe it's about 1.5 kilometer if I'm not mistaken. So mhlawumbe engicabanga ukuthi mhlawumbe kungathatha about even less than 6 months uqeda lo mgwaqo. Yini edala ukuthi kuze kushaya isikhathi esingaka nje mfowethu? Mhlawumbe ileyo ncazelo engiyifisayo my brother, ngase ngichazele mfowethu. Okay, mhlawumbe Yes, my brother. Yes, umgaqo is not 1 kilometer, but it's 4.1 kilometer. However, njengoba ngiphikile na because i-project isiphakathi. Yes. So since the project is separate, I don't want to talk about before I deal with project. Oh, okay. The project ngikuyona. Yes. So the project mangabe ngikuyona. Yes, kuba khona ama-hiccups njengoba uke wabona nakwi-started kuphuma emaphephandabeni ukuthi some of amanye ama-contractors bekunama-problems in terms of ama-payment system. Yes, that's why wayibona leyo nto emaphepheni ukuthi bekunama-problems. Yes. So sometimes bekuba khona leyo ma-delay akhona. So namanye ama-delays abakhona in terms of procurement of in terms of ama-supplier, they are short of material. So of which awukwazi kwenza lutho without i-supplier mhlawumbe is short of the material. Yes. So bekuba those kind of delays. But the project stage kuyona manje. It takes only a month to finish the main carriageway. Yeah. Which next year mangabe sesibuya because
stores will reopen on the 12th of January. So on the 15th of February, the project will be complete. It will be paid in terms of the main carriageway. Vele lama subcontractors lawa amancane asendaweni enza izinto noma khebu, oma vitrain, oma guardrail. So So you mean by January, February, March? You said March, and it? No, not March. February. February. Okay, February. Oh, that's my okay. No, ngiyakuza mfowethu. No. Mfowethu ngiyabonga nje kakhulu. Umgaqo is constitute of ama-layers ahlukahlukene. So manje umgaqo okuyi-B. So into esipele ukuthi kufakwe lokho ongathi kuyi-PN. Yeah. Ukulungisa nje nendawo ezinama-pothole mase kufakwa lento engathi i-PN. No, okay mfowethu ngiyabonga kakhulu ukuthi my biggest concern mfowethu nami lo umgwaqo engiwusebenzisa kakhulu ngoba into ebengike ngiyibone la lento ishoyo you are 100% right bekufike kube nama potholes uthi uyabona kufakwe iTLB not iTLB noma i-grater I mean yes ifike ivukuze then after that kufakwe i-roller and sibone ukuthi hayi no sekuzoba mnandi ngicabanga ukuthi isizofaka lento ishoyo emall like i-cold then kufakwe i-tar over that but suddenly kuphinde kusale kanjalo futhi mfowethu so kodwa nje ububika kanje mhlambe ake sithi mhlambe ithemba likhona ake ngibeka nje kanjalo ngoba lento ishoyo isiyenzekile kaningi nathi sibe nayo ihope yokuthi no njoba kwenzeka kanje mhlawumbe sekuzoba khona amathuba ukuthi kufakwe itiyela kodwa kujike kuqale phansi kube nemigodi njoba njengamanje umgwaqo kade usuplain usuphinde waqala phansi wanemigodi futhi njengamanje so mfowethu kodwa ke sibonga nje isikhathi sakho sokukhuluma nawe ngibonga nje ukuthi sihloniphane unginikeza zonke impendulo ebengiyidinga ngiyabonga nje kakhulu mfowethu abasebenzi ke ngicabanga ukuthi ukhona oseduze kwami ozwile ubaba uthe imali before Monday the latest would be Monday usakhona efonini uzonde naso nesigqwayeli ngabona zonde nango yebo baba awukhulume nje nawe yedwa mfowethu Bathu lesithathu awukhulume nawe yedwa uthi awukhulume nawe uzokuzwa lofana lona ngiyajama lofana man umtshele phela ukuthi yebo baba unjani no nayi mic man sikhona ndoda ngeke mfowethu yazeni sinengane sinama-demands ukwazi lokho ndoda else singena lashisa ama-truck ngoba sivala umgwaqo nje manje yes sihambile yezoni ngeke wabathi bafa obathinte nje bafa bezama ukunyakaza wangempela zoshuba bafa ngeke bafa kade siqalile lokho nisilindisa bafethu ngeke bafa silwi nawe mfethu ozame nje ukubathinta bafa Lodla imali enza ama-price kaholile thina. Siyangena nisikhwela simile nasijwayela nina. Phakathi siyangena namhlanje sikhathele ukulekezela nini. Sifuna imali manje. Khipha ifebe nayo go on. Hamba futhi uphinde kwela msuka umsebenzi wabantu abahluphekile. Senisenza iphukuphuku. Namhlanje somkhombisa ukuthi singomba. Linda 20 minutes bafukwele thina. Oh sikunanje 20 minutes baba. Ubuyele thina. Benlawa kezelazo sicela nabangani bakho behambe ngane hotel so ngiyacela nje mfowethu sisekhona nje la ngizovala ifoni ngizophinde ngilinde mhlawumbe i-call yakho ukuthi ikuphi okwenzayo ngoba angathi akuhambi kahle mfowethu akuhambi kahle nje umgwaqo usasebenzi kwemanje ngiyabonga nje ngisizokulinda nje mfowethu mhlawumbe nje kuphe nje noma 5 minutes ubone ukuthi kuhlangana kanjani uphinde ungithinte my brother ngiyabonga Nkonzi usichazele nje njengoba uhlala la mfethu lo mgaqo lona mfethu yasiqilaza mfethu uyabona nje lento fanele ngabe yaphela last year March sikomunye unyaka manje imoto zethu ziyafa kudliwa imali nje kahle uyabona abafowethu abaholi siyazi indaba umgaqo ungapheli kodwa nje lokho kusiphethe kabi njengabahlali bala nendaweni number 2 la ngicela sesephathwa nangama TB manje ngoba imizi yethu ingcolile
uyabona nje mina nje sengiyakhohlela njengamanje nge-TB angidlali ngempela so siyacela nje ukuthi silungisele umgwaqo ukhisimusi nje asikwazi ukudla kahle la imigodi noma bengafaka i-grader la kodwa nje siyalimala nje imoto zethu ziyalimala manje mfowethu idust ngeke ngibuke ngiyilesha lodwi idust okuyibone la iza emzini elayithi uzomgwaqo iyamangalisa mfowethu iyamangalisa mfowethu mina nje iroof yami angase ngiyiwashe kangaki mfowethu uyabona so alikho iqiniso kungcono kube kuthiwa bavele bawushiya umgwaqo nje ngale ndlela buyiyona nje ekuqaleni bekungcono khona lokho kunokuthi baqale into kodwa basakwazi ukuyiphetha no siyabonga nje kakhulu mfowethu siyabonga nane drink amanzi owashiyele abaqhanqalazi ngoba sebeyakhala nje babona bajabula ukuthi nangoba usinikeze neminite siyabonga nje kakhulu isupport yakho mfowethu siyabonga baba thank you babukeli bethu njengoba nibona ke insizwa ziyakhala ngeemoto zaze ezinkulu mawucabanga ngakhala umuntu wemoto ohamba ngemoto engaka kangakanani ke omunye umuntu ohamba ngemoto ephansi sisekhona ke la eWard 11 eThembeni sizama nje ukunitshengisa ubunzima izimoto ezibhekana nabo emgwaqeni nezinto ezenzakalayo izehlo ezehlakalayo la kunasi nje into engicabanga ukuthi isakhiwo esiyistolo umfowethu lo omphambi kwaso lapha yana engizwa ukuthi uyena umuntu obese owner noma obezoba umnikazi waso isitolo lesi ekuphaphalaze imoto ngenxa yomgwaqo indlela oyiyona ngoba babukeli bethu uma nje once wa apply noma wabamba ama brake kulomgwaqo uyayiluza iposition uyathanda awuthandi ngisho bethu awudrive ongakanani mawabamba nje ama brake umthwalo phansi babukeli bethu bese ofisa nje mhlambe ukuthi umfowethu uma engenankinga simbingelela ababukeli bethu asho nje ukuthi kwenzakalani nini kanjani mhlambe sikhona yini sincephezele azosithola umfowethu ngokwenzekile mhlambe akekho nowadlula emhlabeni ukuthi nje kwenzakalani mfowethu ngiyabiyela niyaphila bafu mfowethu mina nguphumulana kwaMhlongo from kwaDukuza TV besihamba nje sichecka umgwaqo ukuthi kuhamba kanjani ngoba sinabasebenzi kuyimanje abasebenza khona la emgwaqeni akade bekhala ngokuthi abaholi inkinga ayikhona sase sizona ukuthi kwangena imoto la ekhaya so sanenhlanhla ke sakufica mhlawumbe ungase nje usichazele igama lakho kafishane then usichazele ukuthi nje imoto ingene nini kwenzakalani bangakabalimala mhlawumbe sikhona isincephezelo esizayo ngakuwena mfowethu siyabonga nje kakhulu ngasondelela kancane futhi ntambethi khona kunzima ukuthi ngiphawule bafu yabo yes kodwa ngizophawula ngendlela obeya ngayo lo mfethu lo ongenela umfethu ohlala ngazi ngapha yabo koSharlotte ya kodwa ngendlela angene ngayo shuthi uluzi icontrol ngendlela ukuthi umgwaqo awubambeki yes yabo imoto mawuthi yagijima ngendlela ekuyisimo somgwaqo yabo ayikwazi ukuthi mawuthi yabreka ikwazi ukubamba but ungenile kwenzali lesehle senzakalile kodwa ngokuthi umuntu okuyena ubaba wakhe yes yabo sisakhulumisana wayeseyangichazela ukuthi hayi sizokwazi sisizane ephinde sibuyisele isakhiwo ngendlela yabo nama ngifunanga kakhulu kuyena mfethu yabo njengomuntu ngokuthi naye imoto yakhe ifike la yenza inkinga yabo ngoba masingabantu kumele siphilisane yabo akhona ukuthi mhlawumbe omunye umuntu mayisenkingeni mase wena uqhamuka ngezinye indlela yabo yena umfethu kwehlale lesi sima esimehlekele wayese eyachaza naye ukuthi ingane iphambukile yabo balimale kancane kodwa ngazo yedwa bangathi uphukile engalweni yabo kodwa baba bahambisile ke uthe othola usizo esibhedlela because sifonelile ama ambulance namaphoyisa yabo kwasothi ama ambulance asitenga amaningi yabo babukeli bethu njengoba senibonile ke nani ikwaDukuza TV isifikile isethembiso sethu esisinikeza sona ukuthi njengoba sesifikile sikwaDukuza TV asikaze sishaye ecaleni abasebenzi kungekudala bazojabula ngineshow yalokho indlela esesihambile abantu esesibanyakazisile nomfowethu lapha kade efona okungixakayo kodwa ke uthi bazozama ukwenza iloan masinyane ezoya kubasebenzi kanti bethe imali from today or from now kuya ku Monday the latest is going to be Monday bazobe sebefakile so njengamanje akade ngifonele futhi umfowethu ungithembisa ukuthi
bazozama noma sebezamile ukuhlanganisa imali enjengeloan ngoba bayabona ukuthi ngathi kuyonakala ukuze bekwazi ukuthi bepheshe abasebenzi ke asazi ke kodwa ke singabakaDukuza TV siyani-assurisha siyanitshela ukuthi njengoba sesifikile sibiziwe ababukeli ingoba bayasethemba bayazi ukuthi kwaDukuza TV ingamabizo asabele and masifikile ihamba nengadla ihamba noNkulunkulu ihamba nekakaramba ukuthi la isifike khona okungenzeki kumuntu kodwa kubona kuyenzakala. Dukuza TV is the #1 channel in KZN. Watch the space. Sikhona singenile sigayilekile bafowethu asidlali siveza zonke izinto sijabulisa abangajabule abakhalayo akade bekhala for iminyaka emide begcine bejabulile. Siyabonga nje babukeli bethu nisalihleli nathi nisa subscribe nisa commenta sibonga nje kakhulu. Babukeli bethu bakaDukuza TV sisethembeni endaweni yase Groundville eWard 11 size la kubasebenzi ababakade benenkinga benezimfuno zokungaholi ngendlela emsebenzini noma bengaholi ngesikhathi ekubeni kuyisikhathi esibhlungu kakhulu kuyinyanga esaziyo ukuthi inyanga edinga kakhulu imali uzibandlela. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu nisasubscribe lapho ni comment and like besocela nje ukuthi ngidlulisele kubona abasebenzi bethu ababukuyibona ababedinga imfuno noma singakwazanga ke babukeli bethu ukuthi sibathole bonke ngoba abanye bebese nama commitment siyazi ukuthi bekade beyilindile abanye imali kunabanye befuna ukuthi begoduke besalinda yona beluke imali so ithe mayiqala ingena baqala ke bahamba indlela ehlukahlukene kodwa nje sikhulumile nabo babonga nje kakhulu izandla zadlula ikhanda. Siyabonga nathi ke sithembe ukuthi laba bangezanga ingoba bebambekile nje kakhulu. Cela nje ukudlulisela nibingelela ababukeli bethu. Ngibingelela kubabukeli bakaDukuza TV umsebenzi lo uphile Mbonambi osebenza kwa Phoenix Utility Service la eThembeni kaWard 12. Sike saba nenkinga ke la mayelana nendaba zeimali singasisebenza kodwa singaholi nedate yokuhola singayazi kodwa ngenxa ukuthi sazama ukuthi siqhumane nabakaDukuza TV singabasebenzi bakhona nangona abanye bakhona bengazange beze bekwazi ukuphumelela kodwa thina sikwazile ukuthi sikumele lokho ngoba sasibona ukuthi kubalekile ukuthi sikumele wonke umuntu okhona ukuze sikwazi ukulwela amalungelo ethu singave silwa nabo kodwa nje ukuthi phela sifuna ukuthi basinikeze imali ngoba kuyinyanga embi le njengamanje yaKhisimusi nathi siyadinga nathi ukujabula nezingane zethu nasize size sikhana ukukhala ukuthi cha kangcono mhlambe ngabazivalelana no 370 kodwa ke siyajabula ngoba kugcine kulungile konke bagcine basilungiselile sakwazi ukuthola lokho esikuthola sakwazi ukujabulisa nezingane zethu. Ngithi nje angibonge nje kakhulu nabangabe kuthiwa mhlawumbe banenkinga bengasabi ukuthinta ikwaDukuza TV iyafika ngokusheshsha iyasizana kakhulu kabi ngifuna ukuqamba mangathina nje sisizile futhi nje angiboni khona ukuphinde kohlukanisa nanoma ngabe kuthiwa siyayithola ingqinamba nangonyaka ozayo hayi angifuna ukuqamba ngaso phinde sibahluphe futhi sibabize cha nakho futhi kuphinde kuqala phansi ngoba bakwazi babefona same time kwalunga nangona babe delay bengafuna ukuyifaka imali emsebenzini kodwa yagcina ingenile ngoba sathi sigodwa wathi kushaya u4 abanye bethu babehleka ngosisi babehleka abanye ngiyabonga nje kakhulu. Siyabonga nje usisi dlulisela ke usisi bingalaba seyababukeli bethu. Yasibona Bingelele ababukeli bonke ababuka ikwaDukuza TV umsebenzi lo wakaBenixo njengoba izolo besikade sibacelile ukuthi sicela besondele bezosilekelela kulolu daba ebesunalo ngoba besinenkinga kakhulu la emsebenzini idate nje singasho ukuthi kahle kahle yokuhola ayaziwa ukuthi imhla kabani sase sesicela ke abaka TV abakaDukuza TV ukuthi basondele bezosilekelela ukuthi nakho sizo ngawudla uKhisimusi nezingane bo kade sivuka ekseni basondela ke bakwazile ukusikhulumela nabaphathi bethu abaphathi ke hayi noma bebethi imali ayikho kodwa ke imali igcina ingenile ngalosuku. Siyabonga nje kakhulu siyabonga kakhulu nje angazi ngingabonga ngithini imisebenzi nje abasenzele wona. Siyabonga nalaba abangaphumelelanga ngoba indlela esibaningi ngakhona enkampanini yethu kodwa abasebenzi abaningi bayihoshile inyawo. Angazi ke bayazi bona ukuthi isizathu esidala ukuthi beyihoshile ingoba yini ngoba akufanele ukuthi uma ngabe sisebenza singabambisani siyabasebenzi kumele yonke into esiyenzayo siyenze ngokubambisana
singavumi ukuxhaphazeka ngoba nakho kuthiwa umuntu omnyama uhluphekile sekufanele uxhashazwe omunye umuntu singakuvumeli lokho mangabe kuukuthi ke naba abaphathi bethu enkampanini yethu umhlasimbe kodwa ke akukho kubi esikwenzile kuphela nje ayikho impahla selimazile akukho esikwenzile kuphela nje besidinga nje ukuthi nathi sikwazi ukuqoqa phela siqoqela izingane nezingane zijabule omama kade bevuka nobaba bevuka beyosebenza ilokho nje ngakudlulisa nje ngikubonge kakhulu ukuthi nje izandla idlula ikhanda nonenkinga la nenkinga khona asondele kokwaDukuza TV umsizi umlekelele enkingeni abike udaba lakhe lunjengoba lunjalo bebona ukuthi balungisa kanjani siyabonga kakhulu nje abafowethu esibambisane nabo sibonga kakhulu nje kakhulu ngiyabonga ngiyabonga nje ngiyabonga kakhulu sisi babukeli bethu bakwaDukuza TV ngicabanga ukuthi ke niyayizwela nina njoba thina sumlobo ungathethe imanga naba abasebenzi engicabanga ukuthi ke nizoba ofakazi ngoba nizobabona esithombeni sayizolo lana ekade kuqhanqalazwe khona benezimfuno abayidingayo zokuthi ke bahole njoba sebechazile ukuthi ke ngalo usuku esafika ngalo sazama ngakho konke okusemandleni kwakuthiwa imali ayikho mhlawumbe iyoziqhamuke ngomsombuluko kodwa ke kwenzeka sure ukuthi ngalo usuku imali iyangena njengoba bechaza siyabonga nje kakhulu siphinde sibonge nje namandla akwaDukuza TV nabafikayo nje kakhulu abasebenzi ngoba kubalekile babukeli bethu ukuthi ke kakhulukazi siyindle emnyama siyazi ukuthi sike sadlula ezinkingeni eziningi kakhulu noma zisekhona ezinye zazo kodwa izinkinga eziningi babukeli zidalwa ukungabambisana ukubambisana bafowethu ikona okubaleka kakhulu ngoba kuthiwa sibindi uyabulala sibindi uyaphilisa so mangase kuthiwa babukeli bethu singamagwala sonke kanjani emhlabeni mangase kuthiwa sonke sinesibindi ake nibuke futhi ukuthi yiphi into engenzeka sisonke sesiphelele emhlabeni sinesibindi sithi masivumelana ngezwe lilodwa silenze ngoba akukho okungeke kwenzeke masibambene sisonke sibonga nje kakhulu bafowethu siyabonga nje kakhulu ukuthi nani enikwazi ukuthi nigcine nijabule egcineni siphinde sibonge ke nakuzona izikhulu zakaBenix bafowethu siyabonga ukuthi ke sikwazi ukuthi masikhuluma nikwazi ukuthi nisilalele ngoba angeke ngiqambe amanga babukeli bethu kwesakhuluma nabo ababili abaphathi neowner lenkampani akekho noyedwa owakhuluma ngendlela engathi mhlambe iyaba nobudluzula phakathi noma kabi bakhuluma nje kahle kodwa nje bekhuluma izinto ezithi ukuphambana kodwa egcineni sibonga nje ukuthi kwagcina kulungile siyabonga nje kakhulu bafowethu nathi sidlulisa ukubonga kulokho babukeli bethu bakwaDukuza TV sesibonga nje kakhulu emsebenzini siyenzelwe uNkulunkulu esiza zona nje la izinceke ezithina ezisebenzisa ukuthi zisize abantu abaseyinkingeni sibonga nje kakhulu amandla siwanikezewe uNkulunkulu ngosizo leni nani babukeli bethu ngesupport enisinikeza yona sesivala nje babukeli bethu esicela nje ukuthi sikudlulise kosisi nabasebenzi abangakwazanga ukuthi baphumelele njengamanje uzodlulisa ukubonga kokwenzakalile isiqiniseko esinikeza sona ukuthi siyazi ukuthi unyaka sesiuphethile sizoqala unyaka olandelayo ngonyaka ozayo oku2026 siyazi ukuthi bazoqhubeka besebenze nje umgwaqo ungaphelile sizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi sicathulisane nabo la khona inkinga ngoba since siqalile ke thina abakaDukuza TV masiqalile into siyeke sithanda ukuthi silandelele kungabi khona la sishiya khona phakathi nendawo so nje sibonga kakhulu siyanithembisa ukuthi ke sizozama ukulandela lonke udaba maqala nje izinkampani nivula sibone ukuthi ke wonke umsebenzi ubuyele ngendlela eright wonke umsebenzi ukhululekile wonke umsebenzi uphathwa ngendlela efanayo ngoba babukeli bethu okungijabulisayo inkampani iphethwe yithina ndle emnyama bafowethu ngiyazi ukuthi kuzofika lokhu nakunina ngicela nje bafowethu lamandla anikeze wona uNkulunkulu ngoba lokhu eninakho enikuphethe esandleni kungokomdali nikunikeze uNkulunkulu okuyisibusiso ngoba sonke siyafisa ukuthi ngelinye ilanga sibe nezinkampani sibe nezinto nje ezinkulu siphile impilo ephezulu so uma kwenzekile kwafika lokho kuwena kusuke kuyisibusiso sikamdali ngiyanibongela bafowethu ngiyafisa futhi uNkulunkulu aphinde emiphe eminye imisebenzi emkhulu ngaphezulu kwaleyo mase nipha nezinhliziyo zokusebenza nabantu ngoba uma unenkampani noma unezinkampani usukusebenza ngabantu usebenza ngemphefumulo so afanele kube yibona obahambisa phambili ngoba uyazi ma une TLP uyiqashile wenza sure ukuthi uyayisevisa uyifaka udiesel ngoba mawungafaka udiesel ngeke isebenze TLP mawungasevisile izohamba ime so siyacela ukuthi bakwethu umphefumulo ke le
sizama ukuthi sizakhele igama ngoba ngiyanishorisha bafowethu ngiyanithembisa ngiyanitshela iqiniso lokuthi mangase ni treat abasebenzi ngalendlela le emnandi igama lenu liyonyuka linyuke njalo abantu bayakhuluma bafowethu make nenza kahle abantu bayakhuluma bethi le nkampani siyayazi yenza kanje so siyacela ukuthi niliqinise igama lenu bafowethu nilakhe nathi siyanithembisa ukuthi siyolikhulisa igama lenu maliphatha kahle abasebenzi sibonga nje kakhulu kwenzile nigcine nikwazi ukuthi nishaya amaphakethe nithintithe ninikeza abasebenzi cela nje uNkulunkulu aqhubeke njalo alule isandla la nithathe khona bafowethu uNkulunkulu anibusise sibonga nje babukeli bethu sesivala sicela niqhubeke njalo nokusubscribe ni like ni comment niphinde ke ni share nabanye ukuze i-channel yethu ikhule njalo ngoba ukukhula kwethu kuthembele kunina babukeli bethu bakwaDukuza TV sibonga.